kakhulu ukuthi uthando nesithembu likhulile laze lafika la likhona. Le video le angivamile ukwenza ama video kodwa ngithi angiyenze ngoba ngiyabona ukuthi hayi impe engibhekene nayo inkulu. Kodwa ngesikhathi siqala uthando nesithemba sishonga ukuthi konke kuzoba kuhle noma kuzoba kubi. Sathi naku thina sizoninikeza isithembu bese niya decide nina ukuthi niyasifuna isithembu noma nisifuni. But into eyenza ngenze le video ukukhuluma ngoMakhumalo. I have never said uMakhumalo lento enishoyo ngaye. Ngithena mina lento ayiphumele ekhaya imhlulela ukuthi ayenze la kaMseleko. Ungeseka lokho. Because nginomuzo omkhulu. Ikona kuphela engikhuluma ngakho. Manje nina senifaka okunye okuningi. Yazi mina noMakhumalo we are right kakhulu and angikwazi ukufaka abanye abantu mangikhuluma ngaye because labo bantu kuyoba sengathi bakhulu kunoMakhumalo. So that will be unfortunate. But I'm simply saying uMakhumalo lento ayiganile emenza aboMrs Mseleko number 3. Meaning kusho ukuthi lento ayiganile fanele ayeseke iyona kuphela engikhuluma ngayo. Angikhulumi ngokunye lokhu nina enikhuluma ngakho and kuyangitshela mina ukuthi anikho esithembweni because kube benisisithembweni benizo understand ukuthi uMseleko ukukhuluma ngesithembu. But ngiyabonga kakhulu konke lokho enikushoyo kuyasilekelela ekutheni sikwazi ukuya phambili and engathi ningaqhubeka njalo nime nje nina besilo nime nina beqhawe nisilekelela ukuthi sikwazi njalo ukuya phambili. Ngaphandle kwenu asiyilutho. Siyabonga kakhulu. Angazi ke noma abantu basasifuna isithembu ngoba kungenza ukuthi sebe decide ukuthi ayi isithembu ngisasifuna, isithembu ngiyasifuna. Hayi ayibanga bande